dropping 100 bars la wasinda njengebus. I'm like the peace team makuvela mina uzozwiras. Afake honey beach maka nawo uzenza ichichi. I kill this beat ngathi ngisebenzisa imithi. Vele ngumbi ntwana angithanda ukuzenza pretty. Uyiroto ngiyireta kwamele udlalele fair. Thatha ama-chance njengentwana ephethe ikapera. Yimina umakhenika sani ngihlezi ngiphethe ispanela. Uthini ebantwini uthi mina ngazinyela. Wayungabatshela ukuthi time alabaleka. Ebalekela ukuthi yakakhona ukubheka. Phela wena umuntu ngathula le mathulele. Sewusho ukuthi wangapha ascheck i-DNA phela umfanela nopatra. Ophume ekiyane he's an black soul guy naye akazwani nokama. Usinukele rangala futhi ngathi linamapapu. Uyi-journalist okungagezi makudlula wena kunuka i-ezekini. Bayakuphika kwafika isivakashi bakufihla. They never hesitate bakufihla fast njengefinyila. Untela kamasipha ngapha uphathanga nethishu phela ubhekene nonjandile. Ntwana ebheme enkantini ehlanya kakhulu eyenza isitoko sakhe isikhaftini. Unokutholakala lapha emuva kwase-Frankis nomlomo ugcwele ichepisi. Athi ipinkisi ipentshisi ngimudle ngama-crushes ngoba le pussy phashis. Asiphume lapho ntwana wayuzibiza nge-Grootman lana kimo ngopopayi. Yangisese umsana yanyavuma bazala wena wayungahlolela. Ngisho ungena nge-45 namatepe agcwele ebusweni ngathi una-45. Ngcono ujinda insango mayizokwenza ukhuluphale. Enhle kumoshile ngokusibiza paranation. Ngikunika igama elisha ungumdala yelokishini nobuso bakho fayile ngathi bakusala unyanyile. Umax yena uthini uthuka bani ngamalengisi. Zokususa lama-dreads ngikuthengela ama-happys. Wathi u-deep on your diss track bakunikeza amabhasi. U-actis okwemedic shot ugcoka ama-plumas. Ugwinye iperiperi ugobhozela umakhelwane. I'm gonna diss your ass ngiphinde ngikahle no-share wakho but ngiyamyeka this time cause ungikhalela ku-inbox lo chero uphathisa i-stress ukwenza uthengisa i-M. Umthola lapha kwasoka Saturdays and Sundays wena kumele uhlale udayisi ukuze umlandele i-psycho mara vele entalelwene niyafana. Manje ngiringa amasimi edefeda ngifune kwase ngiyingwazi. Intwana encane ephume emkonti yengena ras. Ngeke ungibone mase ngifika ngiphume edustini. Nina nifana nemvula yimini lightning niyi-trash. Angisho vele imini dustbin niniphethe but maye niphume elayinini. Obrigado mabrigado sekalayitile usibiza ubricks. Yikho uhlala ushaya ngestina nalo jola naye sonke asimfile. Uthatha izinto zokufihla uziletha public. Ngagcina ubamba amashisa kanti uphelelepi. Manje kusela inhloko sibuza upheleleni. Amashisa amshisile manje uhlalela i-2play. Isijanga esingena kopi sibizwa nange-flay. Mahala lapha i-drop ungalinga ulehlisa ipen. Sekushoda bekiloko ebhale enter at your own risk. Ningangitsheli ngomedem loyo uhlala ku-heaven. Insanga imenza sitshela ukuthi yena uneplanet. Nokuthi avuke ekuseni ahamba yomarket. Uhlale emakuleni agcoke ne-reflect. Aloku icela ishumi ngathi yithe sithe bhem. Nokujola lapha ahiyeni kasugcineni nokuphepha ngapha uhlule nakho ngiphendulwa phelelwa amalina. Mina ngihlala ngikhafula I'm behind the bus. Ungaba nayo i-vibe mawungayekela ama-bites. Iskeleton esinganabangani you got nobody. Sivale wonke lama-hoes there is no hiding. Phethe stock iskila bonke labo popayi. Inamba namba ibhakwa la mawukhipitisa ubika la. Mangabe ukhona onenkinga vela ngene efieldini. Asifuni i-referee lana ngidlala i-striker nemidlile. Turn into the devil mangiqala ungene emic-ini. Better call the ambulance sesophuma le movie. Sure yebathini mabafonela bohata. Engithi fonela bohata mase kufika unjandini. Fonela bohata mase kufika unjandini. Fonela bohata mase kufika unjandini. Sifike sithatha amagani siqoshe ngihlala ejardini. Unama-nerves okungiphendula sibusiso ngikhuza. Shukuthi ubheme i-crystal akusilona iphutha. Awulali nasebusuku mara uthi unamaphupho. Awuthi ngikubeke elayinini ngikulayitise ntwayizini. Wena mamela i-Brazil mali kufake estazini. Ukuthi ubheme idakamizwa kuzokufaka e-HIV nenhleka awuthi ngimyeke cause angeke angimamele. Vele mina ngizoba yini lona hlulo thishela. Mangana kombe 2 days sekafuna ukuyekela. Spreading fake news uthi mina ngazinyela. Utshene wena kuvuvukisa shiswa kusilibhobokile. Umeli yena kuhlazisa shayidethu lokumini. 31 bakufast rap bakushiya lapha estupid. H9 begcwele 69 ebrukwini. Ekuseni masikuza wena usitshela ukuthi 3 ship uyithenga kanjani. Isitoko sakho singana G-string. Bafuna ukuzenza big lapha ngeke balibona izulu. Angeke nisurvive amabhasi njengo-Walter Sisulu. This is not a diss track ukuthi ngifuna nibeke emqobo. Ukuthi mina nentsha yami sinikasi singayigqoba. Emayikhini sigincingo ngisho noma ungabe iskora singakushaya nge-punchline. Ugcina uhlangana nebonde lami line lakuthola uweek. Fana kithi usenokubona yikho ngifaka nesixwayiso ukuthi ningayicross i-board. Cause masicala sithe mosha lonke ikasi lisosonda ukuthi kumoshela i-carry ingakacala sinazwela.
ngcono ujamele eceleni senesikhathi ucwela ushele ngilo mrepo oshaya ichisco ya angifuni inwele cause bazocala baringa bathi unjandini usethwele ngapha udropa namaline ashisa ukudlula noshere wakho nobhuti wakho nosisi wakho kahle kahle nomndeni wakho noma kubanda ngewinter ngishisa ukudlula itemperature kaw you the villain in this game yani mini power ranger nezwa zibheve uyaringa uclef ukuthi noma ningenzani lana ngeke nibuye never vele ikasi ngiyapholisha ngasikudala ngizolibonisa.